So, on that note, we say good morning. Good afternoon. And good evening. You don't put it down with drink. Hello. And now I'm doing one shop. Kodwa ke la ngikhona ukuthi umshado wesintu uqala lapho kwakhiwa khona ubuhlobo kuyokokodwa noma kuyongqongqothwa emzini womunye umuntu kuyokhipha okuthile ukuthi sizowakha ubuhlobo sizocela ukwakha ubuhlobo ngifuna ukuyisho kahle bese ke bakhipha inyongo yaleyo bhubesi iyona ke kuthwalisa umqhele bakho ubukhosi bakho uqhelwe ngayo uyinkosi uyangizwa ukuthi uyishiye nomthetho isintu nesiko lasekhaya nosiko lasekhaya elungqo elistraight bese from lapho wakha amasotsha awakhanga amavaka. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Patanani, I am your chef, and of course I am not alone. Are you still my resident when I double? No, it's a question, you need to give me an answer. Anyway, let me move. I am having my three beautiful, handsome gentlemen. Darlings, before I start, please introduce yourself. Who are you, where you from, and what's special about you? And you're allowed to leave your numbers to those who might want to contact you. Ake ngithi phama ngithidile insizwa emidwa wena makhangisi kumnyamilanga lingekho Kedel kidleza ngezinye impande mthabathindi nesimuku mithi nesihlanhla singahlazi ngezimini tsi shinhliziyo zamadoda ebuvu ngoshukela kwabangithanda nginhloko kwamzondayo ushobe elikhulu ushobe edlula amanye ushobe lenjula mthawe zinjula lesizwe emnyaka pembe kaloko kuthiwa magujwa wena ombe ezimbiwa esingambeki ziyadwebuleka lovuzali lekhanga ukuswele beluthi ngikhuluma wena mlomo ongathethi manga umkhulu ushobe elikhulu lo obuye endaweni yase North West Province eClub Sofa sonke ngihlezi ngisho ngithi angibuye eNatal bakithi ngibuya ezweni labaTswana eNorth West lapho ngikhona ngumla eSofa sonke ngumlapho wendabuko ngumthwasisi ngithwasisa ingane ngiyalapha ngomhlaziyi wamaphupho ngimboni ngumuntu oboniswayo ngumuntu okhanyisela isizwe kanjalo okuningi nje esikwenzayo phakathi esigodlweni bakithi ngisebenzela esigodlweni lapho ngitholakala khona ngitholakala ku WhatsApp phela 0655525708 ake ngithathe lethuba bafowethu uma ubhuka khuluma nje lokhu ukuthi cha ngifuna ukuhlolelwa cha ngifuna ukulashwa mkhulu ngosibanibani ngingeza nini ungangibuzi okuningi ngoba ngeke ngikuphendule uzongithatha ngathi ngilutho ntshingasa angibaphendula abantu kumele kuqonde nje kumaManchisi nabalandelayo ukuthi wena siyokhuluma esigodlweni ngikhuluma kuManchester and Thoughts nasesigodlweni kuphela ngaphandle kuManchester and Thoughts angisocialize ngiyinyanga ngiyakhanyiselwa ngikhulunyiswa ngemali njenge public toilet yasedrobhini. Thank you so much Shovel Khulu asize baba sawubona kanjani siyaphila na kusama ke ngiphinde ngibuzelele nje ama-kitchen nawo lapha nama Manchisi emakha akuzo uthi ukhulumiswa ngemali njengepublic toilet manje mina into engidida mina ngithi uthi sofa sonke kanti okay proceed baba ake ngibukele nje nama Manchisi emakhabo kababukele ubungekela umkhulu ndaba ezitha ngila eGoli eJoburg South endaweni ekuthiwa kuseloli lapha engitholala khona ake ku Facebook ngikho mningi kodwa ke kune page aba Facebook ebathi The Journey of Fire ke ngingabakazi ukuthola khona konke engikwenzayo hayi agijima khuluma kahle lechithi wathi the sound guy like yo khuluma kahle double M running the show let's introduce wekwesingisi bengisaphila lapha ku Facebook ngitholakala epage elithi The Journey of Awakening lapha ngizothola khona inamba ngitholakala ku it is 0656591974 lapha ngizokwazi ukutholakala khona ku WhatsApp then okuningi sokukhuluma khona ngikwazi ukuyichaza kakhulu ukuthi ngubani ngiyaye ngikholwe ekutheni engikwenza yikho kuzoyichaza hayi amen izenza
Ngihlala kezenza. Abezitha. Uyabona mphakathi. Vele. Do you know that song? Uduma ngemisebenzi yakho. Do you know that song? Yeah, vela mina ngicela ingoma zabango zezango. Okay, yes. Dabla lova lo bayangizonda labangani bami. Bayangizonda labangani Oh, you've got bami. your own song. Hayi, yabazayazi Okay, izango. introduce yourself. Siyakhuleka kini emakhaya madoda, ngikhuleke koza kwethu lana ushobela okukhulu nondaba ezitha. Nawa chef. Ngiyajabula ukuhlangana nezinsizwa namhlanje sizothi share ulwazi lolo ncane lolo nalo olungathanga shu kodwa linoshukela limnandi angithi uzwile ukuthi ushukela omnandi laba ngithandayo kuba ngizondayo yini inhlamba uthini Inhlaba kwabazondayo. so kodwa usame sugar lo shukela lo mofika kulo ngizondayo uyaphenduka kuba yenye into nami ngivusele kuba ngivusele kini ngivusele kuba zonke izangoba abathandazeli izinyanga amakhetla amadala izalukazi amakhetla ngawonke umuntu ingane ezincane bonke umuntu osemakhaya ama-followers ama-supporters we-Munchies and Thoughts siyakhuleka kini madoda isalukazi sendoda leso umazebhula imizwa emadoda ibhekisa phansi komagabi esikhulizana isehlela manje umongi wey'ntandane ngitholakala eFosloras angikho kude kunale ndoda le le ndoda kusamele ihlangane ngoba akekho kude kodwa kumele sihlangane sigaye ngiyathanda ukuthi siyinyanga sibumbane sibambane sigaye uyabona noma ngithi ngiphethe enye inyamazana ngikwazi ukucabanga ngithi ndoda nawo ukuthi njengomunye uzakwethu bongicabanga ngiphethe enye inyamazana wangifona ukuthi gogo ngikhona into engiyiphethe ndoda uthini ngathi amkhulu ngicela ungiphe ukuthi you understand ushobe elikhulu angeke ngisaba ukumusha Yeah. ushobe elikhulu ngathi ungifonela izolo wathi gogo ngiphethe into eso yabo ngathi awumkhulu ngipha ukuthi yakanamona Awuswele. nami ngiyakwazi ukuthi angithi siphila sonke phela noma athola iclient lami ngithola iclient lakhe siyakwazi ukusebenzisana sibone ukuthi sisebenza kanjani asinamona Kunjalo. baningi abantu kumele basebenze emhlabeni madoda angeke ngithi because kushobe elikhulu kuyagcwala bese sengiqala ngivukelwa ilentembe uyabona lento isibi intembe unenyongo ebabayo negazi elibabayo khohlakele ufuna ukudestroy inyama ngitholakala eFosloras 076 298 8184 076 298 8184 mawufona ngeke ungithola ecingweni ngoba mina ngihlala esigodlweni uzothola abantu ozobathola bazokunika yonke into ama-directions yonke into siyahlola siyasebenza senza yonke into siyalapha Camagu makhosi ndawo shewo Camagu makhosi. On that note, before we proceed, I want to say to you guys, I don't take you for granted. Amen. I appreciate you. Amen. And thank you. Amen. Can you do a chance? Good. On that note, we say good morning. Good afternoon. And good evening. You don't put it down with drink. Hello? And you didn't. I'm gonna have a... Kona lento le okay. Okay, let me go on my line. Then you'll go. Yes. Before I start, I want to introduce this gift. This is from one of the Munchie. He is based in Cape Town. Okay. You remember last month was my birthday month? Yes. I did ask the Munchies if they've got products that they would like me to talk about on the show. Yes. Because this is not our show, it's their show as well. And Umomuntu, you always say give. Yeah, cool. You can give material, you can give, like right now, this is a platform with 20,000 subscribers, with 163,000 on TikTok. You all know TikTok goes like Viral. yes. So, ikamala lo muntu lona uAvuyile, he is based in Cape Town. This gentleman, he's only 24. When's that the perfumes? Wow. Let me smell it. I said I love wood. You can smell it as well. Yeah. And it's written Sonchikazi. You always call me Sonchikazi. Sonchikazi, yes. And then this is the hand lotion. It's also woody. So you can put some. Please do check him on Instagram or all social medias. His name is Avuyile. Oh no. And it says Undog or Kuzazi. We don't know. You ask me. I think he will tell us more when he comes. I invited him next month to come and bring these products.
so that he can talk to some of the munchies. Please do check him. And guys, let's support each other. If you've got a product and you're a munchie, you are more than welcome to send it. And I will make sure that I talk about it. And of course, we've got you on my own. That is John the Trend. Please do send your order. And Chef Mbata will make sure that you get it. As I proceed, business of the day now. Amen. I want us to talk about, you know one thing about Munchie and Dots, everything here link. Ngifuna sikhulume isintu. You did mention the other day. Oh. And then ngifuna sikhulume the other episode we did with you, Shobel Kulu. We did, but remember isintu, the way I do my show, I can bring the same theme but different topics. And then so today we are talking about isintu, usikompilo, as well as amasiko. So it's like isintu, usikompilo, amasiko. Yeah. Before I go to topics under this thing, I need to understand your overview, your understanding. Uma uzwa la magama leli isintu, usikompilo, amasiko. Yeah. Ngoba la magama wafani wonke. Yeah. It might have isi, ama, but yes. So let's give an overview, then Chef can proceed, and yes. That is it. Sonchingas, indlela lezi abantu abaphila ngazo sizine njengoba uyibala. Indlela ngokwesilungu sithi ama-cultures lezinto lezi indlela abantu abaphila ngazo. Kodwa sihlukanisa uhlobo oluni lwabantu luphila ngendlela ethize. Siqale la esintwini noma isintu, ne? Isintu kuyindlela yabantu noma abakwantu noma isizwe esimpisholo noma isizwe esimnyama esilandelayo from Cape to Cairo sigavenwa iculture eyodwa. Leyo culture leyo yabantu abamnyama noma isizwe sakwantu sendle emnyama ibizwa ngokuthi iyisintu. Uyangizwa? For an example, kithi thina kubaleke kabi singabantu abamnyama ukuthi sibulisane. Noma sibambana ngezandla noma sikhuluma ngamagama noma siyahagana, kodwa indlela yokubulisa kuyisintu sethu. Isintu ke leso. Sonke singakwenza ngokuhluka, kodwa senza into eyodwa ngoba ine motive eyodwa ukuthi si-embraceane, sibonisane, uku-acknowledgeane ukuthi kunjalo isintu ke. Bese siya kulento ekuthiwa isiko. Isiko liyini? Liyindlela futhi iculture kodwa ezangani ngobukhosi obuthile ngekingdom ethize. Mangikhuluma ngekingdom ngisuke ngikhuluma ngokuthi the Zulu kingdom, the Xhosa kingdom, the Ndebele kingdom, the Sotho kingdom, kanjalo. So isiko lihluka lapho silandela isintu sisonke singamaZulu, singabesuthu, singabetswana, singamandebele. Kodwa ke sizohlukana ngani ngokwesiko. Isiko leli ukuthi manje ngokwenza kwaZulu. Uyangizwa? Ubukhosi bakwaZulu nabantu ngifuna usike silungise lento namakhosi alalele. uZulu uyisibongo. Awuzwe. Ubukhosi ophethwe isibongo esithile. Bese kuba nabantu abasuka kwezinye izibongo babe ngaphansi kwalobukhosi bakwaZulu. Mina njengokhoza ngibuswa inkosi yakwaZulu. Awuzwe. Angiyena mina umZulu. Uyangizwa? Angiyena umZulu, mina ngukhoza ngibuswa inkosi yakwaZulu. Uyangizwa? Kodwa ke angiyena umZulu, kumele kuqonde angiyena umZulu ya. Angeke ngisho ukuthi yini ke kodwa angiyena umZulu. Bese ke Inyasa le. bese ke You know what? Now I'm interested to ask you, but who are you? But anyway, proceed. Yeah. ngukhoza ngibuswa inkosi yamaZulu. So indlela esilandelayo silandela ama-culture wakwaZulu, amasiko lawo. Thiwa mhlambe kumele kwenzelwe umntwana imbeleko.
for an example i-firstborn yenzelwa imbeleko ihlatshelwe imbuzi uthathwe isikhumba sishuko esibambeletha ngaso leso sikhumba iyona-ke leyo nto ebizwa ngokuthi imbeleko usiko lwamaZulu lungahluka uma bezo-introduce umntwana ey'dalweni ngabesuthu babe nosiko lwabo usiko-ke lelo bese kuba nosikompilo amagama amabili lawo ayisiko hlanganisa nempilo noma ukuphila ne ya isiko elinjani-ke leli sikompilo i-culture enjani-ke isikompilo uyazi ukuthi ebukhosini kuke kube nezimpi angithi basuke abanye abantu bamaZulu babonke ebukhosini bakwaZulu bathi mina ngiyasuka eThekwini ngiyohlala kuphi eNewcastle ngiyasuka eNewcastle ngendaba ethile ngiyohlala eMnambithi so izindlela zokwenza umuntu waseNewcastle nomuntu waseThekwini akufani sengisho imvelaphi angisho umuntu osuke eThekwini efike elethe usiko lempilo lwaseThekwini alethe eMnambithi sengisho lozalelwe eMnambithi nomuntu ozalelwe eThekwini banosiko mpilo abalwenzayo olungafani ilento okuthiwa manje izindlela zokuya ngokwesigodi isigodi is territory laba asuka khona-ke khona abanye bathi ngokwesiko mpilo lalapha ekhaya inkomo sihlaba imile abanye bathi ayilali uyabona-ke Sontshingasi khona bomaskandi lapha bathi bathanda ukwenza umculo bese bathi asazi noma kumele ilale noma kumele ivuke uyangizwa basuke bakhuluma ngokwesikompilo ngoba kweminye imizi kuthiwa soyihlaba imile abanye bathi silalisa phansi bese sihlaba iphansi kodwa bonke labantu bangamaZulu kuyini kuyisikompilo then amasiko-ke the last one amasiko ayiplural yesiko kune-singular phela kune-plural so masithi amasiko isiko leli engilichazile so manje amasiko ise-plural kodwa khona into Sontshingasi engifuna ukuyiveza mhlawumbe uyikhohliwe khona into ebizwa usiko kune-isiko kuno-usiko Oh wow. yeah Okay. kunesiko kuno-usiko yilento esithi usiko imikhuba yasemndenini noma indlela yokuya ngokwesibongo sasekhaya uyangizwa akusubuthakathi zakwethu yebo nokuthaka usiko imikhuba yasemndenini ukuthi mina sihlala sisodwa singamaZulu isiko lethu bese sihlala endaweni eyodwa eNewcastle sibe nosikompilo elulodwa bese ke undaba ezitha umathenjwa enze izinto ezidifferent kuthiwa thina kwamathenjwa senza kanje thina kwakhoza usiko lolo usiko bese mina kwakhoza senza kanje lapha kwaDabulalival noma ngingasazi isibongo sona leso sibongo kwaNtshongwane senza kanje so lolo luusiko indlela yokwenza ngokwasemndenini ulona ke usiko lolo ngamanye amagama ukuthi usiko lolu kuthiwa umkhuba walapha wakhoza for an example khona isiko lasemaXhoseni lapho khona unqanyulwa khona ini imini bese kuba khona isibongo esithile emaZulwini engeke ngisisho lapho bayafike khona benzini banqamule umuntu akuona amaXhosa abenzi isiko lamaXhosa benza usiko lwasesibongweni Thank you. Amen. Ndaba ezethu. Chef lo mkhulu usuvele wadla konke wasiqedela And I'm feeling, I'm like, now are we doing what we show? But anyway, it's fine. We have a lot. Yes. mhlawumbe into emele siyenze kuqala ukuthi sibeke i-disclaimer ngoba kunomsindo kwasuka ku-Facebook leyinyanga ey'ndlule uma kukhulunywa ngesintu so ngiyazi ukuthi mhlawumbe njengoba siyishutha le episode baningi abasawusidla ngamazinyo ngoba umsindo ususwa yini ususwa yisintu umkhulu uchaza kahle ngesintu isintu indlela yokuphila yabantu yakwantu actually uyabona so lento le njengoba ngithi kumele sibeke i-disclaimer ukuthi umuntu uthatha kumsebenzela uyengeza ukumsebenzela asimfunzi kona kodwa sizama ukuveza ukuthi siyini isintu so ezinye izinto esintwini abantu bayithatha bezenza ngazuthi zipersonal bese behlule ukulandela umthetho ngoba iqiniso lihle ikhaya nekhaya nomthetho walo so thina kwantu siphila isintu ngaphambi kokuba ngonyaka ka 1656 be introduce inkolo ngithi ingekho
sasiphila ngesintu. So kunabantu namhlanje abenza isintu sifika nathi thina sizinyanga kanti akusinto ephila nathi into yokuphila. Futhi isintu sindala cishe kunanenkolo. Yayingekho inkolo uma kukhona isintu kuqala. So manje siyayithola inkinga lapha ku Facebook abantu ngazi ukuthi sebekuthuka sebekubeka amabala ngazi ukuthi nguwo create yonke into kanti indlela yokuphila le. Ngiyaye ngithi ke mina inhlamba sesaphila ngayo. Athi indaba ezitha uyothe icoke ifanta angithi uyabona kanti akunjalo. So wena nje kumele si understand ukuthi masikhuluma ngesintu sisuke sikhuluma ngendlela yokuphila komuntu ukuthi wena nje kanomuntu uphila kanjani kusukela ekuzalweni kwakhe until uzundlule emhlabeni. Wathi ngiyaye ngithi ke mina ngokwami uma ngabe ungwakwantu ubalekela isiko awuhlukanga nomuntu obalekela impande zakhe uyofuna ukuphila ngeimpande zabanye abantu okuyinto engekho possible leyo. Awukwazi ukusika ihlahla la uyositshala boyitshela sizomela. Cha, ihlahla simila ngeimpande zaso ukuze sikwazi ukuthi sidle amanzi ngaphansi. So isinto ngisifanisa ne-foundation yomuntu. The moment uzalo ufika emhlabeni une-foundation ekhona kumele uphile ngayo. So thina namhlanje ngihlale ngithi mkhulu uhleze ukube sisaphila isintu sethu ngabe impilo zethu ziyabonakala ukuthi ziyaphi. Manje thina silandela amasiko noma ngisilandela isintu sakwabanye abantu bese kuyagejana nemalokisha wekho. awuzweke uyabo Ngabe kuyafuna manje namhlanje sinabantu abafundile abanama PhD kodwa abasebenzi. Uthothi indaba incane umuntu kumele kuyothethwa idlozi ekhaya bese thola umsebenzi. Bayeke isintu sabo bafuna ukuyophila ngesintu samangezi. Asizonakala izinto lesanazini. So uyabona ukuthi umuntu oshiya into zakhe. So isintu siyindlela yokuphila komuntu. Umkhulu ngiphinde ngibuye ngethe lokho kosiko usiko masikhuluma ngesibongo sithi into eqondene nesibongo. Uyabona nje lapha komalume wami kaMathenjwa uyobunga uyangihlolela uma ngakufika ungiphakela imbuzi uthi angidli. Ayidliyo usiko la kwaMathenjwa angesho umkhulu ushobela ikhula kangayidli imbuzi. Usiko lwakithi kumele ngilandele lolo. So ayakubuza ukuthi why ngeke abantu kumele beqonde bekulandele futhi ukuthi uma uphila ngosiko futhi usaphila ngeindlela zokhokho bakhe ekhaya zomkhulu bakhe awubahlwamukanga ngoba uma ngabe ungasaphili ngabo awuhlukile noma ukuthi mina ngithi mina ngingwaka Mathenjwa sengizoyidla imbuzi. Lokho bazongibusisa kanjani ngezinto njalo ngihlale ngithandaza uNkulunkulu ngicela iphosho ngizoyithola kanjani ngisashela abantu emuva. Yini engizoyithola ngoba phela nakho lapha ngithola khona ukwachaza umkhulu kwenye episode wathi umkhulu womkhulu akakubusisi kanje. Kunabantu andlula kubo basekhaya okhokho. So mina ngihlale ngithandaza ukuthi ngithi umkhulu womkhulu ngicela iphosho akancishana uzongipha kodwa umbuzo uthi uyafika ngini. Yini enzo lingafiki yini? Ngoba sengisukile lapha emuva. Angisalwenza usiko lwasekhaya. Sengibalekele ngiexpect ukuthi izosha imane vele ezulu sezalile. Into engenzekile. So abantu kumele bekunderstand phinde sibuye futhi siyiphile lento yesinto, yosiko namasiko. Hleze mayifunda umuntu uzophuma ethola umsebenzi esebenze kahle noma eyiphilisa yena. Iyona into enza ithi impilo zethu zime manje zibe nzima kakhulu. Wow, thank you. profound too deep Isefula manje. No, mkhulu. Mondli weyintandane. It's too deep What's a phosphorus? Kunene Street. you You never get lost. One day wabiza yokuqala uthi ufuna ngihlola abantu abayi8 a day kanti mangina futhi consultation nge-right a day. Hayi uma banika dress kanti yaba amamantshisa ukhiphi imali. Isefula manje asize baba. Hayi ngibanike ngingabi namoya nawe ngokunika ngakuvali ngaphandle ngombuzo wakho muhle kakhulu ngoba phela let us not shy away from the point. Abozakwethu babekile it's mouthful, profound, solid. Masikhuluma ngesintu, there's nothing wrong bayikhulumile straight. Umuntu noma isangoma noma inyanga mayizothi iyayiphikisa lento. Okay bring mhlambe letho kwakho ke mhlambe kuhlukile usikhohlise ngendlela thina sikhohlise. Yabona lamadoda wayengiwathanda umuntu into mangayazi uyasho ukuthi le ayindlula ngacomment. You understand? Masikhuluma ngesintu. Okay, zonke lezi zinto ze system yokuphila
wayede ukuthi ushabalala, umdlalose, udlamini, unkosi. Kodwa isintu is the principal. Principal, ne? Principal. Yabo njengasesikolweni kuno principal angithi. Bese kube ne HOD. Ne? So isintu principal. Bese isiko ngathi usiko. Isiko ama HOD, abo teacher. Teacher no teacher ufundisa ngendlela engafani. Kodwa wenza sure ukuthi ingane kumele zipase. Ngendlela yakho kusifundisa. Bese ingane lena inosiko la ezolenza ukuthi upase. Nothing more to be said. Ngoba phela lapha yana nje bashilo umfowethu ukuthi it's a foundation isintu. Isintu yiye gavina wonke umuntu omnyama emhlabeni jikelele. Angikhathale ukuthi uthini. Mamela. Ngizokubreakela na kamnandi kanjani. Noma ngikhathele kodwa kulungile. Asenze kanje. Isintu umuntu mangasekho emhlabeni. Isintu yokuthi kumele ahlanjululwe. Akusisiko. Isintu. Uthanda ungathandi umama wakho ubaba wakho kumele umgezele ithunzi lakhe. Kodwa yini? Isintu. You understand? Kunezinto ekumele zenzeke ngaphandle kosiko. Ngoba lento igavina wonke umuntu omnyama. Makuthiwa umuntu omnyama isintu umvele inqaba. Umkhulu omkhulu. Isintu sethu lasa. Indlela esikhule ngayo akususiko. Siyazi ukuthi isintu thina sikhula sazi ukuthi umkhulu omkhulu umvele inqaba uyena ophethe yonke into esemhlabeni. Mawukoda ngaphansi kwakhe njengoba esashilo zakwethu. Yabo ngiyathela lapha nalapha. You understand ukuthi nami ehlise ngizama ukuphawula noma kuhlafuna konke. Labantu laba ngada namhlanje ngada amahayina. But you don't need to. We've got a lot of topics namhlanje that ngada amahayina. Adla konke nethambo. Hayi manje mina sengisele nesikhumba. Kodwa nesikhumba basidile. Kodwa la ngiyakhona hayi mamkhulu. La ngiyakhona nami ngizophawula. Angithi phela topics coming. Mamela. Okay. It's a school of different opinions. Okay, Dubs. Ne? And different thoughts. Understand? Kodwa masihlangane sonke. Buka. Manchi is at home. We are not debating. We complement each other. Kodwa mawungathi uyaphawula yaphambuka sikubuyisa endleleni asilwi nawo. Don't take it personal. Ngeke uthi kimi le amanzi ngithi wine la wena uthi amanzi ngithi taste. Ubuza ukuthi alcohol. Inalibhodlela ukuthi amanzi ngithi uyahlanya wena. Lanti ne 5% alcohol. You understand? Singakhohlisana. So isiko iyona ephethe wonke umuntu omnyama whether isintu isona esiphethe wonke umuntu omnyama ophila ngaphansi komthunzi welanga uthanda ungathandi bese kube nani nesiko. Ne? Isiko ukuthi amaZulu njengoba sekashilo ushobe elikhulu endlula wonke amashoba ngaphansi komthunzi welanga ayivele mina ngizomnika mina uyiskola. Ne? He's a scholar, nomfowethu scholar, nama scholar. We all learn and we are in a process of learning and relearning. Isiko njengoba besashilo ukuthi abaZulu banendlela yabo. Kodwa lapho phakathi kunezinto zakhona ezigegile futhi. Ngoba nobukhosi buyageka futhi. Ngoba singakhuluma iqiniso, sihlaziye kahle nalento yobukhosi le. Ngaliwa mkhulu. Ngoba ubukhosi isibongo nesibongo sinobukhosi baso. You understand? So lapho sesiya kuphi? Kwisintu. Akusisiko, isintu. Ukuthi kaDlamini kunobukhosi bakhona. KukaKhoza kunobukhosi bakhona. Wonke umndeni unobukhosi babo. Thank you. Kodwa manje kube khona lesibiza yini lenye impilo usikompilo asiyenze kanje mkhona. Usikompilo
kunabantu ngesikhathi zezimpi mandulo. Ngekhathi zezimpi mandulo bahambiswa isimo sokuthi bekuliwa lapha. Yazi mandulo ukuthi bekufike bekunamabutho. Asikhuluma ngamabutho la womuthi esiwagayayo. Sikhuluma ngamabutho ukuthi asuke la kulesigodi aya kwesinye isigodi ayuthatha inkomo, athatha imfuyo, athatha abafazi babuye nabo ngapha. Babulala amadoda, babulala yonke into yakudala, into beyikhona le. Ngoba lo layini ubukhosi. So yakubonisa lento ukuthi isigodi nesigodi besinobukhosi baso. Bese kuye ngokuthi amabutho umuntu obrave kakhulu maqhamuka kakhoza uyena ozoba inkosi. Okay. Yangizwa ngithini? Usiko mpilo ukuthi laba babaleka lapha ngekhathi zezimpi bahamba baya kwezinye indawo la kungekho khona umuntu khona bakha yini imizi yawo bahlala babodwa. Usiko mpilo. Bese bathi lapha bahlala khona kuneyindawo ezibandayo. Isintu abasasilandeli manje. Ngoba laba khona manje imbuzi asekho. Sekhona yini izimvu. Bese bacele edlozini nakubavikeli bekhaya. Bathi phela inyamazana lebesisebenzisa ukuyenza imisebenzi yasekhaya yesintu nesiko lasekhaya ayisekho la. Sekukhona yini imvu le. Bese bayithenge le mvu le. Ukuthi sicela ukuthi sihlambulule ngemvu. Sigeze ngemvu. Sinenzele umsebenzini ngani ngemvu. Kodwa masiya ngesintu. Kungako ukuthi angithi imbuzi ayidliwe ekhaya ngoba imbuzi igeza yini amathunzi. Shayekho. Manje mamela mkhulu mina ngathi ngihlale ngisho ukuthi ngiyambulelwa. Njoba ngihleli nani kanje mawukhuluma kanje akumamelanga mina. Ngimamele ngomoya. Kungako mina ngithi umuntu ayengomphikise ngithi hayi imbuzi kumele uyidle. Cha. Usiko lasekhaya akusisiko usiko lasekhaya. So nabo bayenza yini usiko mpilo. Ukuthi sogeza ngani? Ngemvu. Kodwa makafika kimi ngomhlolela mina. Uyokhomba imbuzi. Ukhomba imbuzi. Ngithi ukhumbule manje la uzohlala khona ngesintu nangosiko lasekhaya. Imbuzi kumele abiyasebenziswa. Hayi manje sekusanga yini usiko mpilo. You understand? Kodwa manje kube nani usiko njengoza kwethu ukuthi imbuzi kuthiwa ayidliwe ekhaya. Kube khona ukuthi uyazi ukuthi why ingadliwe ekhaya ngoba kuthiwa imbuzi phela ihlambulula amathunzi amnyama. So lo mbuzi leyo ikancane mkhulu ngiyaqeda. Lo mbuzi leyo igeza amathunzi amnyama ngithi angeke uyidle leso silwane leso ngoba kufana nje ukuthi manje uthatha umkhokha uyawubuyisa ekhaya. Unfortunately, I need to because honestly, you guys can talk. I need to put that on record. Yeah. Because I don't want to be sound as if I cut people. Yeah. Sometimes it's a situation that drives me to that point. Yeah. Right now we've got 30 minutes. Yeah. So which means in 30 minutes you guys were doing overview. And overview is not supposed to be that much. No, I'm not against that. And I'm not talking too much. If you all heard me. But anyway, I'm not against that. Thank you. Unfortunately, time is money. Okay, guys. Now I'm gonna ask about 3 points. Okay. Because I can't say this and this. I must just put everything. Yeah. So, any of you take a point and what, and then you go, and then let's give each other a chance, and let's not take everything, and let's not go. Yes, we can do that. I'm sure, guys. Sikhulumenges isiko just learn now. Yeah. Isintu usiko mpilo amasiko. Yeah. Yes. Ngifuna sikhulume umshado wesintu newesilungu. And you know why I'm asking this? Because lately we are doing umshado wesintu sibaningi, even namakholo. And I will tell you why I'm saying that.
and then kunomshado wesintu nowesilungu. But now siyajika sonke namakholwa guys. And then why ngizobuza ngalokho ne? I will read the statement here. And then ngifuna sikhulume sonkhuluma ngomshado wesintu. Yeah. Kodwa ukuthi ngisho amakholwa manje bezomshado wesintu. So I don't know if they understand or not. But you guys are here to help. Okay. And then ngifuna sikhulume ngesibongo. You already touched some of the things. Yeah. And then mangithi sibongo ngifuna also sikhulume ngesibongo fana. Kunabantu aba like me uShandu thiya ngenkomo mbatha. Thokuthi akunabazali omhlambe ngidinga ukuyokwenza something bese ngicela ubongo fana. Ukuthi ngicela ukuthi ungisize la. So ngifuna ukuthi nina njengabantu abaphiwa ulwazi ni educate ababili wethu makha ukuthi ngabe kulungile na. Uthola ukuthi sometimes uzocela ubongo fana ukuthi angisize emsamo. That's number 2. Okay. Number 3. Ngifuna ukuthi sikhulume ngenyongo. Yeah. Let me read this thing. Wehlabe kubantu aba-right vele. There is no lobola without contacting amadlozi. Also, uhlanganisa inyongo. You do all this, but you call yourself a Christian. Let's go. Comment le ye-Manchis. Never mind. Just Again, when let me repeat this again. Yeah. There is no lobola without contacting amadlozi. Yeah. Also, uhlanganisa inyongo. Inyo. Okay. You do all this, but you call yourself a Christian. Yeah. Ake ngilithathe lelo elugcina. Uyazi uma sibuka impilo esiphila njengamanje uthola ukuthi usibani kade shade nobani sebaya divorce. Iphelele umshado kanjalo. Ube usuyayibuza ukuthi ogogo babehlala kanjani eminweni uma ndizoqhubeka. So le statement eqeda usifunda manje ngizawuthi mina siyiqiniso futhi lingephikiswe. Because into sebenza nje noma ngithi esenzeka manje sesibona manje ngoba sesaphila emalokishini abantu mangabe kukhishwa inkomo zamabheka sisho njalo besizulu inkomo zamabheka. Yeah. Uma kukhishwa inkomo zamabheka manje sebenza ngazuthi umuntu uyamthenga kanti akukho mayelana nokuthenga masithi siyolobola simthenga umuntu kodwa manje sebenza ukuthi uyamthenga ingakho uthola ukuthi bethi usiswa la ekhaya ufundile une PhD should uzokhipha 100,000 bamthengisa lo muntu loyo ubese umbuza ukuthi njobe efundile kwakumele efundiswe banini kwakumele ngimlande ngiyomfundisa akho njalo. So sibuye la sibheke ukuthi makhishwa inkomo zamabheka kusuke kuyini iqiniso lakho la kusuke kuyokucela ihlobo esihle. Amen. Sizokhanda ubuhlobo la ekhaya. So ukuze lo buhlobo esizobukhanda buvuke futhi buphile bube nekusasa kumele sikhonzathe labantu abangasekho abalele. Amen. Amathongo kumele sixhumane nawo kumele ahlangane kube yiwona avumayo. Ingakho namhlanje emkhulu uyayuzwe umuntu ethi yazi ngiphupha usibani manyana idlozi lami ngipho usibani manyana ethi angishade naye ingoba kuhlangane labantu ababephila ngaphambi bavumelana bonke bathi hayi laba ababe ndawonye bese baphila. So uma ngabe kuzokhishwa inkomo zamabheka kuzolotsholwa kuhlanganiswa vele abantu abangase kushisa impepho emsamo. Amen. Inkomo ngaphambi kuba iphume ekhaya sekulotsholwa ngemali ke manje. Ngaphambi kuba imali iphume awuzwela inkomo isebheke wena. Ngaphambi kokuba inkomo iphume Iqiniso straight. Siyayikhishwe kubuye emsamo ekhaya zifike zibekelwa zilale khona kushisa impepho. Nina bakosibani banyana nazi inkomo zala ekhaya seziyaphuma ziyocela ihlobo esihle ethe uyezwa masuthinta impepho automatically usuthinta abantu abangasekho. Amen. So ade sikhuluma nalikhehla sithi uma uthi wena awukholelwa mhlambe ezintweni zomsamo nanani ukholelwa lapha kodwa uyabuya uzoshisa impepho futhi shuthi udlinyama nobisi ngasikhathi esisodwa. Ukujikela esiswini, kujikela esiswini uphathwe isisi ngakasubona ifikilo. Toilet ka. So uma siqala sishisa impepho sesithinta laba bantu abangamathongo sizocela bona siyacela bona awuzwe abayi-engine empilo yethu. Okuyibona ezothi maze ilala la imisamo lezi inkomo behambe kuqala beyokhuluma nabaphambili hayi uyeza umntwana wethu usibani manyana uzocela ihlobo sivumane bese bethi mabefika omalume bese kukhuluma inkulumo ephelele kungaliwa ukuthi hayi bajike namalobo umjikuliswa ingoba vela kudlulwanga emsamo. So lesi statement ngokusho manje ngiyazivumela ngokuphelele ukuthi uma ukhuluma ngelobolo automatically ngaphandle kama uthi uyokwenza ibrayi awuthi ngiyokwenza ibrayi le kwabantu banyana uyolobola ibrayi Sela nje the feast. thina sofika sidle nyama sawo. So kumele sikubalekele kufana nomshado nje ubuqala wathinta umshado
sikhuluma ngomshado wesintu nowesilungu kitho wesilungu awukho hayi ibrayi le yeah awufuthi siyayithanda inyama thina avele soyidla vele sofika sizodla Yeah. kodwa umshado mawusuthi umgcaco kahle kahle kusuke kufa umakoti efakubo eyovuka emzini ingakho ngokwesintu kuyayithiwa yikho i-divorce amen Ufa kanjani wayithinta kabi leyo ndaba leyo kodwa ufa kanjani kabi sacabana naye yingakho umakoti noma efa kube yocaca noma thiwa kuleyo viki ahamba ngalithiwa le viki ngiyoshada kule viki leli kwashona umkhonyana awuhlehle umcaco uyaqhubeka uyogida esigcawini njengomakoti yingoba sekuthintwe labantu abangasekho avumelana labantu loyo uhambile kuye kuthiwa ngesintu omkhulu noma ngesiZulu uma ngabe umkhonyana efe sibuka umshado uyayithiwa igwala yeah kodwa uyaqhubeka umshado umakoti efegide esigcawini engekho umkhonyana yeah ngoba sekuthinta abantu usufile la ekhaya uyafa lo muntu uyovuka le uthinte enyinde mkhulu awuthinte le akancane so lesikhathi sakho mkhulu kancane that's why ngithe mina No, mina ngiyakubheka ngoba ngilele wena kanti ngiyenzeni manje? mawuhlanganisa inkunzi Khuluma. inkunzi esibayeni esisodwa you understand Khuluma, yes, Dabula. mkhulu mawuseselapho indaba yomshado yebo uwe olobolayo lapha kulobole kuqede yonke into kuhlabiswe yenziwe yonke into besaphile nawe besandlule umkhonyana makoti mina abuyele emuva uyapi uzoyivusa le yankomo eyabulawa mzwane kheshu phela maye ufuna ukubuyela emuva akavuse le yankomo eyabulawa Amen. engayithenge amen eyivuse ibisele isikhumba ibisele lesidwabe esakhe ubuyele Amen. ekhiphe le nyonga athelwa ngayo ngoba lesa sikhumba lesa wagcokiswa sana kwathiwa isidoba sakho leso inyongo yona uzoyikhipha kanjani njengoba athelwa ngayo amen uyayibona lento engisho ukuthi mawuhlanganisa inkunzi sibayene sisodwa uyangizwa ngithini kuye ngithini akhulume ngokuthi wayihlaba esikhonkosini sikhuluma ngento ebuhlungu namhlanje hey sikhuluma ngomshado eyinto enzima Sonjingasi akusashadeki manje yabona ama-reason amaningi esingeke size swabale kodwa ke ngifuna ukukhuluma ngaleso ekuthiwa na intention usufuna ukushada akusashadeki Sonjingasi one abantu abasafoyile uyabo two kuna-unemployment kodwa ngikho lapho kodwa ke la ngikhona ukuthi umshado wesintu uqala lapho kwakhiwa khona ubuhlobo kuyokokodwa noma kuyongqongqothwa emzini womunye umuntu kuyokhipshwa okuthile ukuthi sizowakha ubuhlobo sizocela ukwakha ubuhlobo ngifuna ukuyisho kahle akusona isintu ukuthi umuntu lobola ngenkomo ngizokuphinda futhi lokho akusona isintu ukuthi umuntu kumele elobole ngenkomo emandulo isiko elafika nabanye abantu basuke ba-commercialize into enjalo bayibeka enkomeni bayibeka enkomeni ukuthi hayi nazi inkomo ezingaka nizoshada kanje ngisho negama elithi ilobola uyangizwa ingakho leli gama linama-root letters ngisho nasesizulwini nasesixhoseni nasezindebeleni ngoba igama elibuya from the lay by law wesekuthiwa ilobola yikho bathi ulolobola untsamahadi wetsanga boleko yini yebo lay by igama elibolekiwe lay by in fact alibolekwanga igama elafoswa kithina abantu abamnyama ndlu emnyama it's a lay by law uma uthatha i-lay by ukhipha kancane kwakheka isiko lani ukuthiwa umfazi akaqedwa amanga lawo asilungise amanga nje abantu kumele bayazi mabaphikisa-ke makangaphikisi umuntu athi ukhuluma inyongo lo muntu kodwa engakhulumi yena ushukela mangikhuluma inyongo makakhuluma ushukela the opposite asho ukuthi cha ushobe elikhulu lapha uphikisa ulahlekisa abantu nayi into inje mina ngithi ilobola akulona negama lesintu igama it's a borrowed term from lay by law to ulobola fana nomakoti it's a borrowed term from Mark Metier ingakho indawo yabo isekhishini
akusona isintu leyo nto leyo ukuthi khona into ebizwa ngomakoti sazi thina umuntu ebizwa ngokuthi uwumlingani yangizwa kunesilingani kunokuphathisana phakathi komndeni yikho namhlanje le patriarchy efakwe ebelungu incindezi yabandoda ebafazini babenza abantu abama domestic worker yangizwa emenza kitchen girl makumetiye umakoti wala ekhaya yikho ke imshado imoshe yikho ngithi Sontshingasi le topic ibhlungu ngoba sikhuluma ngento ejulile la ijulile lento yomshado okay ke athi siye nesintwini ke ngokwesintu usuke wakha ubuhlobo according to i-bartering system ngalokhu wena unakho singahleka masithanda ungalobola ngombila ngoba nan-trader ku ulobole ngamakhabishi ulobole ngembuzi akuwona umhlolo khona elinye iqulu lelithi walobola ngembuzi wekusoka la wayenza amanyala asil correct akunanyala next imbuzi ungalobola ngayo ungalobola ngemvu ungalobola ngenkukhu as long as ubonisa ukuthi wena ukulobola is a demonstration ukuthi ingane yami ayiye enhluphekweni in short ukuthi ingane yami ayikuphi enhluphekweni yingakho esikhathini esiningi kuba nemidlalo esetshenzwayo emaloboleni kuthiwa ubaba ugibele emthini uyabo ubani umesangweni imvula mlomo yonke kwemelo ehliso uyayizwa ke lento bazolala esangweni bafuna ukudlala ngani ngeeconomy yangaleso sikhathi ukuthi kuzothi ubhedile lapha awenzanga kahle siyahlawulisa bafuna ukubona emndenini ukuthi ngempela uphazamisa akusiyimali yebo akuyo yini labo vele niphethe amasaka yebo wombili nizolobola besahleke ama-slave queen athawu xa ungithetha amahadi kaponi in fact abasazi isintu kodwa-ke khona isizwe samandawo ngifuna ukubalela something amandawo lawo sihlezi sikhuluma ngawo amandawo awakhiphi lutho uyangizwa khona esinye isizwe sabesuthu ngokwesikompilo lweyigodi ethile elisuthu ngisafuna ke lapha abasilandelayo elisuthu bake bayifakazele lento engiyishoyo ukuthi uyaphiwa nje umakoti kunganalotshola bangathathanga lutho kwena bakunikeze ukuthi mawumhlula ingane bathi ayibuye ekhaya ngoba ikhishelwa ngalutho yenziwa elisuthu lento emandawini kumele uhambe wena ndoda uyokotiza angithi umakoti simthanda njengomuntu osebenzayo uhambe wena uyosebenzela kabo fiance yakho emandawini bakutrain utshale izinto wenzeni bafuna ukubona bona ukuthi ngempela ingane yethu izwa kumuntu ovilaphayo noma umuntu onjani i-determination yakho nokuhlakanipha kwakho kuyikho kukhanda ini ilobola nyajula zakwethu mangisho nje ukuthi asisuseni lento ukuthi ilobola linkomo ngoba sesilandela izinto engesona isintu sethu namhlanje besikhuluma ngesintu inyongo ke Sontshingasi ngivale ngayo ungabi muthi indaba yenyongo ngaba inyongo yenkukhu ngaba inyongo yembuzi ngaba inyongo yemvu ngaba inyongo yebhubesi noma ngaba inyongo yani inyongo nje isuke ithintana nemimoya ethize uyangizwa spiritual nje isebenza leyo nto leyo uma for an example thina sazi ngokwesintu ebukhosini awithathi ingubo zakwethu yengonyama yebhubesi noma yelepard ekababa wakho kumele wena ungene esiqiwini uyoyifunela eyakho ini uyozingela elakho ibhubesi noma uyozingela ileopard ubuye nayo iphethe bese ke bakhipha inyongo yaleyo bhubesi yona ke kuthwalisa umchele bakho ubukhosi bakho uchelwe ngayo uyinkosi uyangizwa ukuthi nti hayi lento yokuhamba ngebhamu niyozingela ngesibhamu kumele uhambe lapha uyolwa nengonyama uphethe umkhonto nehawu umkhonto wensimbi uyango khandwe ngegodo ubuye nesiplan sakho ngoba bathi la bese-ke bakho ubudoda unikezwa ini ubukhosi nayi-ke into lapha emshadweni wesilungu nasemshadweni wesintu umehluko ula into ebaluleke kakhulu inyongo esintwini ebaluleke kakhulu esilungwini yini iring ne iring iyona ebalulekile mawuthola iring uthole ini umshado is sealed kodwa ke ngokwesintu kudingeka inyongo ngoba usuku uyofaka kuphi ezibongweni zakuphi zako njengoba eshilo zakwethu njengoba bethu uyabulawa ngapha uvuswa ngalena ngoba makuthiwa ubulawa kuthiwa uyagwazwa nje bese ushone la cha
awushoni uyovusa umuzi bangaze babulala abantu uyabazi abantu bathatha izinto literal uyovusa umuzi wakwa Mathenjwa la usuke ususa la uyovusa umuzi so mawufika lapha yana kwamanye amasiko ompilo namanye usiko oluthile lwasemndenini usushintshwa ngisho negama lakho thiwa hayi wena umama uHadi wese ubizwe ngesibongo sakini ngifuna ukuthi abantu abashadayo manje sonjingazi naw mawushada take a double barrel surname masingahlakaniphelwa ama-politician asebenzisa double barrel surname sihlakaniphelwe yinkosi zithathe double barrel surname bayeke thina abantu kazana ukuthi singayi-understand le ibaluleke kakhulu ngoba umama uyangizwa isibongo sakhe akasilahli sokuzalwa uba uMaNtuli akazalwa lapha uMaNtuli bese kuthiwa usibongile Mantuli kaMathenjwa. Thank you. Okay. La udaba into ebalekile ekhulunywe lekhehla lokuthi asiyekele ilobo lusilenze ngazi ukuthi lingeyinkomo. So sengifuna ukuthi sibapheke nje mahala nje. Uma sikhuluma ngelobo sikithi noma sibatshele kwafika abelumbi mkhulu ngenhloso yokubulala ilobola bafike bathi asikhiphe inkomo ezu11. Bebulala ilobola. Kanti nje phambilini inkomo zelobola zaziwu4. Yabo. Zabuya zahlala ku6. Hayi le lesizwe manje umkhulumo yoshada kuthiwa 11 ibizo thela ubhutwana ekhaya ipholo drive ipholo bathengisa umcedo bafuna amabhilidi kanti bekhohlwe masuti bantu baba mina umama Mbese ngesuti. Okay, thank you. You finished the chicken. Lezi inkomo asisikhuluma iqiniso ukuthi zaziwu6 ngesizulu bathi zaziyi6 kahle ukhanda umhlobo sibulela legama ethi ukhanda ibhlobo asizile ukuzokudla amandla akho la sizokhanda umbonisa nje ukuthi ingane ethu masikene uyophila kahle la khona ozoyihlupha ngoba kunzima uthatha ingane umuntu bese uyihluphekisa bese ifika yahlupheka akufuneki lokho uyindoda uyindoda ulela ubheke phezulu lapho ubhizinefoni umfazi ulambile nje la kwenziwa lokho so lento yelobola ifuna siyiqone noma ngithi lento yokukhipha inkomo zamabhe ukuthi ukukhanda ubuhlobo nanokuthi abantu asithengela umuntu udayiswa ngamali udayiswa Price. Thank you. Double, you are the last one, then I'm closing the show. Yeah, mkhulu akhulumile amakhehla. Kodwa mina ngiyisalukazi ngithi. Lehlele ugcina mina vele. Ngoba phela kumele kube khona amakhehla. Please be my witness and hold my hand. Bese kube khona isalukazi. Ngoba phela isalukazi simamela amakhehla. Sigijima emva kwamakhehla. Sahlonipha. Lento le yomshado uqala wesintu nesilungu. Into eyodwa lento le. Kodwa isintu sabelungu isintu sakwantu thina there's no white wedding aweka maring mombile wokhipha lokukhiphile lapho wakhonda ubuhlobo wakhithwa ngesimo sani sesinto kanye nesiko lakubo ekhaya kwabane khona imbuzi bahlanjululwa ngaye kubikwa ngaye emsamo akhithwe bese ngale amukelwe ngembuzi fakwe inyongo bese lento ayikhulumile lo muntu qedile phelele lo muntu uyazi ukuthi noma unkosikazi lo sekuthiwa ayimanje kunama divorce makabuyele ekhaya kubo ngoba unenkani ngithi le ngane zamanje sezinenkani ngoba ama-slay queen i-slay queen yini i-prostitute it's a modernized name yokuthi uyayi-prostitute umahosha but they say it's a slay queen ngoba uyi-slay queen ubuyele ekhaya kini ngenkani mawuthola manje enye indoda ifuna ukwenza ubuhlobo ekhaya ngeke ngithi ukulobola ifuna ukwenza ubuhlobo obuhle kuwena ngoba seyibonile ukuthi nawe unama qualities ewathandayo lezo inkomo lezo zisaya ekhaya kini kumele zibuyelele kule ndoda yakuthatha qa bangenzeli umndeni uyisigebengu amen ngoba phela lento bayikula into engayikho inyongo into ethinta imimoya njengoba bakhulumile abazakwethu
mkhulu angeke ngikhuluma okuningi le inyongo vele nje ithinta imimoya engasaphili engekho emhlabeni imimoya ebukhosi labo makuthathwa inyongo ngapha kuthathwa inyongo ngapha zidibaniswa lezo nyongo hlanjulwe ngapha wena uma umbatha uzohlanjulwa kakhozo ngenyongo kakhozo kumele wazi ukuthi lapho kunokuvumelwana ngesimo semimoya ukuthi wena sowuyingane ezokhulisa lo muzi and lo muzi lo wena uma umbatha uthatha intombi kaDlamini lo muzi akusowakho wena akusokababa wakho awuzwe ukamkhulu ubaba uzala ubaba wakho ingane yakho izokuba nomuzi ikezwakhela ubaba wakho wena mbatha owakababa wakho Muzi. sikhuluma ngento ejulile lento idinga isikhathi man ngizwe kahle mawakho ubuhlobo obuhle yebo lo muzi lo akusokababa wakho kusowakho ukamkhulu wakho awuzweke ingane yakho izowakhela ubaba wakho umuzi izukulu sakho siwakhela wena umuzi qedile mina lapho And the word wedding is for white people. yeah Simple. Noma ngaba yellow bone umnyama kumele yesintwini. Okay, on that note, Babukile Bamakhaya, I want to say thank you so much for watching Munchies and Thoughts. I hope you are still enjoying us. And I promise you guys, I'll bring you the best. amen Ndabezitha, before I close the show, you wanted to say something? bengisafuna ukeda kule nto abayishoyo abantu abadala nana kwakha imizi uyabona uma ngabe umuntu uphila uzazi ukuthi usazozala ukuphila kwalabantu osazobazala nabazalwane bakho kuphethwe nguwe Yeah. you understand Amen. that. So lokho kuzosibisela ekutheni uma ngabe futhi nje ngikhuluma kakhulu Mfundiso ngamadoda kakhulu. uma ngabe uyindoda nje futhi ungenalwazi hayi akhambe futhi noma ulala ungasebenzi uyabona kumele ngiyaye ngithi mina into emele siyilwele manje sihlushwe ngabantu abafike basibrainwasha kakhulu sangaba neinformation sekumele silele ukuthi izingane zethu siyishe nolwazi oluyiqiniso luzophizwa zethu so that izulwane zethu zizokwazi ukuvusa imizi yethu amen ngoba uma singabashini olwazi futhi sizozala izulu zoba amaphara nje singabi namizi kunjalo vele sibuye sibe singabi nangamadlozi sibuye sibe izipoko nje engazi zihlala so asisebenzeleni ukuthi sishiye ulwazi ashiye ulwazi kubantu uzokwazi ukuthi usigcine. Thank you so much. Camakho makhosi Babukile Bamakhaya, I hope you enjoyed this episode. I did say earlier on, my aim is to bring the best. Ndabezitha, you just said something very important. And it's the vision and the what do you call it? The English is running away. But it's one of the things when I talk about Imagine Thought, I'm creating modules here. Yeah. And the magnetic creates modules. and ungabhala incwadi And I'm professionals who are doing PhDs. Yes. They can come and reference on this show. yeah They can come and reference episode so and so. Then they said, this is what Imagine Thought. The speaker was in Ndabezitha, or the speaker was Tabula, or the speaker was Shobel Kulu. I'm not doing a show where we're gossiping about people. If you know Imagine Thought. We are doing a show where we are dealing with the topic, the kids, generation that is coming. They need to watch this show. So far, all the reviews we are getting are beautiful. cool So let me say this. ngifakazi la I wanted hayi to- few seconds Okay. kungako namhlanje kuba nama-child welfare Ish. because the foundation is never done siyinsizwa singabobaba bese uhamba uhamba uchama yonke indawo Ish. lento le yenza ukuthi uhulumeni naye kube nale grant engenamsebenzi ngoba phela njengoba ukhulumile mkhulu ukuthi asenze i-foundation estrong siyishiye sazi ukuthi ingane yakho yomfana yentombazana uyishiye nomthetho isintu nesiko lasekhaya nosiko lasekhaya elungqo eli-straight bese from lapho wakha amasotsha awakhanga amavaka Islay Queen. Babukile Bamakhaya, I'm closing the show now. What I want to say to you on my own, it's out there. Please do send me DM, email, WhatsApp. The copy of this book is only 300 Rand. This book, anybody can learn something from this book. Healing, facing
your childhood trauma if you want to go forward with life. I want to say thank you to Gogo Dabuluvalo. Amen. He donated 15 books. You know, he always donates. As much as he always make me angry, but he is an asset. Yeah, cool. I want to say to you, the Shona nation. Kulu, you know, Uguti, you're always there. Yes. You're always there. Like, I mean what I'm saying. And the Manchers, they love you. They appreciate you so much. That is it. Siyabonga. Thank you so much. Siyabonga. You are becoming a resident as well. Yeah. Kancane kancane uyavela. Kancane, kancane. So, but let me just say this to my team. Thank Flex you. Studios, thank you so much. Angu, thank you so Wonderful much. job. Funegateka, thank you so much. Wonderful job. You know, guys, I love you. Alexandra, thank you so much. And myself, Alexander, you know, you will learn after the show. So what I want to say to all of you, guys, those who want to join us on the 19th of May, please do book your tickets because the space is limited. Guys, we are still introducing this. The time is coming where we're going to allow everybody. Remember, we are introducing this. Lapo, there's no topic. Question and answer. Yes, yes. Question and answer. Yes, and I want to say to all of you who Avuyile, Ono from Cape Town, the Manchi that are is with got you. perfume, we love you and we are with you and we'll support you. Please do check him. And guys, as I say, It's a rap. it's a wrap. And goodbye, darling. Welcome back, Dabula. Dabula, Dabula.